bazalwane nje angeke ngidle isikhathi seni bazalwane kuphela lelo verse nje kuphela elilodwa nje. Yes ungafunda verse 17 kuphela. Okunye kushuthi ngakupheza kukhona eningama kukho nikupheze kodwa ukukhuleka bazalwane kungenzeka mkhulu kufika isikhathi lapho khona uthatha khona izintambo uyibeka zokushumayela uthi cha uyame kushumayela kodwa ungame ekukhulekweni nikhona bazalwane yonke into ingama kodwa hayi ukukhuleka. Lithi iBhayibheli ngolunye usuku uJesu uhamba nabo unyukela entabeni. Lithi iBhayibheli wakhuleka nabo. Kwase kufika isikhathi bona base bestop ukukhuleka. Mabe stop ukukhuleka balala. Hallelujah. Yena waqhubeka uJesu wakhuleka wayadini. Lithi iBhayibheli laba wabuyela kubo. Mayibuyela kuba bastophile ukukhuleka. Futhi babe stophile ukukhuleka bagcini lapho bayalala. Nikhona bazalwane. Kwathi ngizovusa nje ibandla lokho nje ngizokwenza kulo 5 minutes. Ngizovusa ibandla ukuthi manje bandla kaNkulunkulu vukani yekani ukulala. Ningayeka ukukhuleka. Lithi iBhayibheli kwakunabesifazana ababili. Omunye walala. Lalona naye walala phansi komntwana wakhe. Wayesamshintsha umntwana wamnikeza lona omunye. Umnikeza kanjani lona ngenxa ukuthi ulele. Ningayeka ukukhuleka vukani. Webazalwane uSathane usirobhile manje. U-exchange into zethu ngoba silele. That's why ebandla lesibuswa nama politician inkinga silele. Kodwa malingavuka ibandla likhuleke niyobona ukubaleka kwebandla emhlabeni. Kancanyana bazalwane ningahlala nje kancane phansi kancanyana. Uma sorani bazalwane uma eqhubeka uJesu lithi iBhayibheli bazalwane wakhuleka uJesu lithi waphuma ithukuthukhu ezinjengegazi. Nikhona bazalwane laba abafowethu bona benzile. Tshela umakhelwane wakhe yekela ukulala manje. Lithi iBhayibheli bazalwane le ndaba lengifanisa njengensimi. Yabona mawungena entsimini uye ungena entsimini ubese uba nendawo lapho khona ohlala khona entsimini yakho bese ukhetha khona izitshalo zakho ozophuma nazo uyoyipheka bese kuthi lezo ongeke uyisebenzise uyishiya khona entsimini. So uJesu ngalesikhathi ethandaza ezephuma izithukuthuku kukhona izinto ezayikhishwa kuye kufakwa ezinye ivele ezulwini. Wayengeke kwazi mfundisi wami ubhekana nesiphambano kusekhona izinto ezikuye kodwa kwakumele akhanywe kuqala sikhishwe lezi zinto bese yakwazi ukuyobhekana nesiphambano. Bheka phela umuze yokhuleka ukhuleka usenyameni uthi baba mangenzeka sidlulele sisha kukhuluma bakukhuluma this flesh. Hallelujah. Kwamele ukuthi iqala ihleliswe phandle flesh le ikhanywe kukhishwa into edingakalayo. Hawu bazalwane kodwa ngizokhuluma nabantu lana ukuthi vumela uNkulunkulu akhame. Khameka ukuze ukwazi ukubhekana nezimo. Nakubhekana nezimo unguwe so khuleka uze ufike kule level yokuthi ukhanye. Buka mayibavusa okugcina sebeqeda ukukhuleka sebebona umbono. Sikubona uno Eliya sikubona uno Moses bathi sicela sakha amadokodo. uJesu ngathi wathi kubona nibulawa ukuphapha nina akwazi kwakho amadokodo eningakangeni kuphi ekukhulekeni. Nina nisadinga ukusetshenzwa kuqala before amadokodo. Sajaha amadokodo kodwa singasetshenziswa kwenze njani? Awama amadokodo bese kuyasetshenzwa umuntu emkhulekweni.
Shola ha. Ngiyacela sibe ngenyawo bazalwane. Kusile bazalwane man. Kusile. Ke liyoze linyele leli bhodi. Sure man. Muthi isandla sakho. Woza vumile ngifuna ukuhlabele. Shamaka. Tosala. Sena understand manje lenkonzo yokuwave abazalwane. Sekusile phela kwazi manje understand. Shoda.